SABC News re kenedi ebile ga re tse letlhakore dikgang mo Motsweding FM. Apha nijoyene nobongile ngizo interview abantu baseBaghdad. Kukho isenzo ebesenzekile izolo kwaye kwabakho nobhuti ohlangule abantu abathathu. Lo bhuti sojongana naye namhlanje. Bhuti besicela ungene usixelele malunga nendaba. Bhuti cela ukubuza utshayile. Stel. Sicela ukubulisa bhuti. Molo bhuti. Yebo bhuti. Bhuti besicela ubuza igama lakho bhuti. Bhuti igama uPhara. Phara bhuti ngaba Phara. Phinde ngazidala bhuti ngagcwala isiganga. Okay ke bhuti besicela ubuza bahlangule njani abantu bayizolo. Bhuti. Abantu bayizolo bhuti bancedakele ngoba bekukhona mina. Nabo akhona bebakhona kodwa bazange bakhona labantu abayi3. Bakhona uyimi ubhuti uPhara. Dala ngibaphara bhuti. Oh wena bhuti ubakhonile bhuti ngokuthetha kwakho. Wena uyakhona bakhona abantu abangakhonikiyo bhuti. Bhuti sikutshela indaba engizizele la ngihambe nentsango zami bhuti. Siba mic bhuti sacela bhuti sacela. Siba. Ngangifaka imic emlomeni bhuti. Ngifaka imic mina emlomeni angithuthe ngayibamba imic nebengizokukhuluma kahle. Kaloku bhuti sithetha ngalo sifuna ukuba nababukeli emakhaya. Babukeli thingitshele nini indaba ngoba lo bhuti la eside lami uzogcina nginyanyisa. Babukeli indaba zithi izolo kwenzakele indaba zayizolo. Angasho yasho izolo ke. Ayi taxi bobhuti nabo sisi lapha emakhaya nihlele emibhedeni manje nibukelene nami. Itaxi izolo bobhuti ihambile yagijima estradeni. Hayi bhuti washa kunyamala driver. Anginyamala driver itaxi rola fast. Hayi ke ngoba ngifast mina nahamba. Asho ngibamba itaxi. Bambe side ngiphethe amasaha wami. Bambe side. Ungibona ngigezile kanje bangithengele impahla abantu abayi3 ngancedi. Bambe side. Athi phuma first ngihamba kanje. Athi phuma ngelinye first ngibamba kanje. Ngidonsa lo street ngibeka la enyaweni. Manje bambe itaxi ngolesandla lesi lawa abanye bala.